Siyanibingelela nonke ababukeli nabalaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye imbhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa njengamanje. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo nobufakazi uJesu Kristu esekunikezile isambulo ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo zonke nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa imibhalo engcwele. Njengakho konke esishunyayezwa khona, sifundiswa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele, nomoya ongcwele uyafakaza emabandleni onke kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni naseqinisweni elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokusharisha i-link kwizihlobo zakho nabo bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nayenzayo kube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Sharisha i-link nezihlobo zakho nezithandwa zakho zonke ukuze zilithole iqiniso, ziphile ngalo ngaso sonke isikhathi. Ake sigobise amakhanda sibonge uBaba wethu osezulwini, sivule ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, mangcweliso igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyambingelela bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwefihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa inkosi nomsindisi, yena ongumnini mandla onke uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu umnini mandla onke. Silokhu sithule bona ubufakazi ngawe imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila, inkosi yenkazimulo, yena ongenasiqalo ongenasiphetho, u-Alpha no-Omega, okunguye konke kukhona, yena ongabonakaliyo kepha imisebenzi yakhe yonke iyabonakala. Silokhu simbonge njalo simdumisa uNkulunkulu, simbonge njalo simdumisa uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe namandla akhe akhazimuliswayo empilweni zethu. Ngomusa senzele wona, nangezwi asinike lona, nangokuphila asinike kona ngendodana yakhe uJesu Kristu, eyithi incwadi weza ngomusa neqiniso. Sithole insindiso ngomusa. Ngaphandle komusa asilutho, sifana neSodoma neGomora. Sinikwa iqiniso ukuze sithole umusa.
sinikwe imusa ngeqiniso. Uthi uJesu Kristu mina ngiyindlela neqiniso. So uma uthole umusa uthole iqiniso, uma uthole iqiniso uthola umusa. Umusa uza ngeqiniso. Ngeke uthole umusa lingekho iqiniso. uNkulunkulu usinike izwi noma inkonzo yokubuyisana kuye ngoKristu okuyena amnike konke. Ngakho ke wayesemkhazimulisa ngokuthembeka kwakhe lokuvumela umoya weqiniso nomusa kaNkulunkulu usebenze kuye. Zonke izinto ezenziwa uJesu uzenza ngamandla eqiniso nomusa okuye okuumoya oyingcwele. Ngakho ke ukusindiswa akuyona into etholakala ngobuhlobo noma ongayigwazela noma ongayifesela. Yona into ewumusa imahala. Uma uyithola ikufica ayidingi ukuthi uzube nama qualifications, izitifiketi noma ube isangoma noma uthwase. Umusa okukhululayo kukho konke okungakubopha ukuthi wena uthole nomusa neqiniso. Iqiniso izithenga incwadi kuba kwincwadi yezaga lithenge iqiniso ungalidayisi. So uma silithenga iqiniso silithenga ngonembeza. Uma udayisa iqiniso udayisa isithunzi sakho neqiniso likuwe ngesithembiso sesikhashana esizothatha iqiniso kuwe silisuse. Siyabona ke ngokweBhayibheli kuvela umprofeti uBalamu noma uBhiliyamu wayethanda imali. uNkulunkulu waze wamvimba ngengilosi eyama phambi kwembongolo, wayishaya imbongolo yaze yakhuluma imbongolo. uNkulunkulu wazambula kuyena ukuthi ke basobha indlela ehambayo ukuba wonke amazwi engizowafaka emlomeni wakho uzowakhuluma. uBhaliyamu wave nje uNkulunkulu kuphela ukuze angakwazi ukuqalekisa abantwana bakaIsrayeli. Kepha ngothando lwemali ngokuba le ndoda yayimbizile uBalaki yayimthembise ingcebo wahamba. Kepha uNkulunkulu wathi ungakulinge uqalekisa ababusisiweyo bakaNkulunkulu. Siyambona futhi uJudas Iscariot ehamba noJesu njengabanye babafundi bakhe, afike adle naye ahambe naye. Kuphinde kutholakale ukuthi uJudas Iscariot wayegangile vele. So uvela ekugcineni sekugcwaliseka isiprofeto njengoba incwadi yamaHubo ikhuluma ngaye odla noJesu etafuleni omphakamisele izithende zakhe. Lapho uJudas Iscariot esevumele umoya omubi ukuthi ubuse inhliziyo yakhe lonke iqiniso alithathe kuJesu. Ngalosuku olulodwa ngalesikhathi sekuyisidlo sakusihlwa wavumela ukuthi uSathane ayizuze inhliziyo yakhe. Ingakho lithi iBhayibheli uSathane wangena enhliziyweni kaJudas Iscariot. Wasukuma uJudas Iscariot wayotshela abapriest ukuthi angabanikezela uJesu. Bangamnika, bamnika imali. Lahamba iqiniso kuyena, wahamba umusa kuyena, wahamba ukuphila kuyena, wasala eseli noSathane. uSathane asike sibheke umholela kuphi ke uJudas Iscariot. Uthi uJudas Iscariot eseyithathile imali ke semdayisile uJesu. Mase emva kwaloko lo moya weqiniso ubuzomshaya. Ingakho lithi iBhayibheli wazisola. Inhliziyo yakhe yaphenduka kwisinqumo asithathile. Kepha kusekho ukuhlehla ngokuba isiprofeto sesigcwalisile ngaye. Ingakho iBhayibheli lithi ke ngithi incwadi kaJeremiah lithi indawo yakhe kuzokuba umhlaba wakhe noma indawo yakhe azongcwatshwa kuyo iyakubizwa kuthiwa iAlkedama. Ngakho ke
uJudas Iscariot lapho uhamba yozibulala ngokuba usefile vele ngokwesono, so lesono sathane usemzuzile akasasiboni isixazululo, ubona ukuthi akathathe ukuphila kwakhe. Udedele umusa ezandleni zakhe. Umfundisi unikwe izwi, umfundisi wakhetha ukuthi awudelele umusa kaNkulunkulu, wathatha injabulo yesikhashana ezojabulisa inyama kwesikhashana. Ingakho umfundisi emala akhulume amanga, abe nesibindi sokwakhuluma amanga ngoba usedayise iqiniso, unembeza wakhe sowushiswe ngensimbi eshisayo. Ayisekho indawo yeqiniso kuyena, uyalazi kepha usekhulile kumoya wenkohliso. Umoya wenkohliso uyakhula kuwena, ingakho kunzima ukuzuza umuntu ngamandla akho. Ukuthi uyabheka ngisho abantu emhlabeni kungeza isitha sakho kwena sizozenza umngani wakho ukuze sothola ukuthi singakulimaza kanjani. Singaphila nawe iminyaka isitha ufuye ngempela inyoka endlini. Ngelinye ilanga ikuphendukela inyoka ikushaye. So uyabona ke imoya kaNkulunkulu nje kanje ufika njengoba unjalo uzokuvezela inkazimulo. Ufika ngalesikhathi wena umqondo wakho udungekile. So umqondo wakho uma usadungekile, umoya wokuduka usakubusa, umusa kaNkulunkulu uyafika. Bese akukhuza usaqala ukuthi basopa, ungahambi nalabantu, ungayenzi lento oyenzayo. Uqhubeke wena unganaleli ngoba nomoya ngithi yabo labantu sebekwenze yamnandi lento enenzayo nawe kumele ihlanganyela. Kepha ngelinye ilanga uzovuka esibhedlela, ngelinye ilanga uzovuka ejele, ngelinye ilanga uzovuka ngeke usavuka, uzovuka esihogweni ngokuba uzobe sosemoshwali. Ngelinye ilanga uzovuka uzisola ngakho konke. uNkulunkulu uyakwazi ukuthola indawo sowukhona ke lapho ke esibhedlela, sowufisa sekubuya la mazwi, yabona la mazwi lawa awubuwazi wakutshelwa wona uqala wangawalalela. Because beyitshelile iqiniso nomusa ukuthi ukuze uthole ukuphila balekela abantu abanje, ungahlangani nabo, qhelelana nalabo abafana bacathamele ukuchitha igazi, bacathamele ukulutha. Wena ngenxa ukuthi bosebekutshelile indlela ethize noma uyibuka lempilo ikhanga ungaphandle, ubusungaphakathi bese ngeselulu ukuthi wena utsheleke. Baningi ke abafowethu nodadewethu abanikwe isikhathi ukuba bafinyelele kuleso sigaba sokuthi bathole iqiniso kepha balidayisa ngenxa yenjabulo nenzuzo yesikhashana. Manje umusa lesunikiwe uthi ngifuna understand lento le ngikhuluma ngoba ike eBhayibhelini lapha kwincwadi yamaHebheru sahluko 10 verse 20. You can start from verse 20. Let's say uqale from verse 20. Ngifuna nje uunderstand ukuthi umusa kaNkulunkulu ungakanani. Incwadi kumaHebheru isahluko 19. Kepha bazalwane njengokuba incwadi yamaHebheru isahluko 10 verse 19. Yes. Ngakho ke bazalwane njengokuba sinesibindi sokungena endaweni engcwele ngegazi lika Jesu. So uyabona mekuthiwa sithole umusa leqiniso, uJesu manje uvula indlela yokuthi sihambe ngesibindi, singasekwenza lutho oluphathelene nezinto zemthetho kokuhlatshwa kwezilwane lokugcina kwemikhosi. Kepha singena manje endaweni lapho khona ungena ngomuntu osevele wangena. Futhi manje uJesu uyindlela othi mawufika uthi wazi uJesu. Mawuthi wazi uJesu futhi uzokubuza uJesu ukuthi ungazi kanjani. Mekuthola ukuthi inhliziyo yakho akakwazi uzokuphika. Lezo lonto le angithi sifuna ukungena kwiTabernacle yasezulwini engakhiwanga ngezandla, yakhiwe ekamoya ngithi. EkaNkulunkulu ngithi sifuna uNkulunkulu. So uma uJesu ethi baningi abayofika kumina bathi inkosi inkosi senze ukuthi nokuthi nokuthi, athi anginazi nina benzi bokubi, ngokuba niyamazi igama lika Jesu, niyawazi amandla kaJesu, kepha niwasebenzisanga abantu abaningi bagcwele esihogweni ngenxa yokuthi nina nidayise umusa neqiniso, nashisa izinhliziyo zenu ngensimbi eshisayo, nalahla unembeza wenu, na unikela uSathane. So yabona indaba yaJesu, sibaningi vele siyakholelwa kuJesu.
kepha uJesu akakhazimuliswa imlomo, khazimuliswa isenzo, ukhazimuliswa ukholo. Baningi abantu abanentshisekelo yokuthi benze umsebenzi kaJesu kepha ngendlela engafanele. Lokho kufakazelwa incwadi yaseRoma sahluko 10 verse 1 ukuthi bakhona baningi abanentshisekelo, but indaba inokuthi khona lento yokuthi awu understand. Makukhona lokho okuncane ukunderstandayo ufuna ukugiya ngakho kanti awuphelele, fanele kugcwaliswe ngakho konke. Ngizonika nje izincwadi enye futhi kwincwadi lapha kwincwadi yase-Efesu sahluko 6 kusukela ku verse 11 iyakutshela isihlomani ngezikhali zonke. Angikwazi ukuthi ngizothi ke buka phela ngiphethe inkemba ngithi ngiphethe inkemba yodwa, makwenzeka ngishayeka mina ngingaphiki isivikelo, ngingasigqokile isigqoko bathi umakalabha lo wakhona, ngingagqokile ama-sandals lawa khona, ngeke ngihlatshwe amabhodlela, ngeke ngihlatshwe ameva, ngeke umuntu mengishaya kuzwele kumina ngoba ngithi mina hayi ngiphethe inkemba yodwa ngizolwa ngenkemba noma ngiphethe isivikelo sodwa. Ngikhuluma ngalento yokuthi umuntu agiye ngolwazi oluncane. uJesu yebo kufanele simshumayele, but akusona sonke isikhathi soshumayela uJesu ngomlomo, but ngesenzo. uJesu mzalwane ufuna ukunisiza abazalwane babebaduka abazalwane. Ivangeli bethu babehlangana kuma synagogue, abantu babehlangana kunabantu abanike ulwazi nomthetho ngezinto zikaNkulunkulu. So mehlala phansi yengeke competition njengoba namhlanje sekukhona umncintiswano ngamabandla nabafundisi. Sorry but bese kukhona umncintiswano necompetition, sekukhona osebenza ngenzuzo nenhloso, ngenjongo ethize. Yabona uJesu wekwazi ukuthi ahambe ekusinagoge ethize afika angene khona, afika afundise. Manje sebeqale ba-assess ukuthi uphethe yiphi imfundiso. Mawukuthi babona ukuthi uphethe ivangeli ezoxosha abazalwane esontweni ngeke bakuvumela, unabo ubudlelwane nabo. So ngisho ungahamba uthi uyahamba manje ngiyoshumayela ngithi ngilethe imfundiso uJesu unginike izwi, ngeke bangivumele until baze bangizwe ngikhuluma. You understand? So ngibuyela kulento yokuthi abantu bajabuliswa ukuthi uJesu bamazi ngemlomo, bajabuliswa ukuthi kunamavesi abawaziyo. Akusizi uba nevesi elikwenza ukuthi wena ugadle kuphela, elingakwenza ukuthi wena uvikeleke. uNkulunkulu bethi masihlome ngezikhali zonke zikamoya mzalwane, understand ukuthi ufuna ukuthi thina ekhambeni kwethu sibe nokuqonda indlela esihambayo endleleni. Sikwazi izithe yabo lezi ncwadi ziyafika uzozibiza, but ngizofuna ukuthi nje ngifuna ukuthi ngikuvezele le ethi ke uzukwazi ukuthi umelane nemicibisholo kaSathane. Incwadi kwabase-Efesu sahluko 6 verse 10. Yes. Elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. So mengiveza lento yokuthi wakwazi iqala ukuthi umuntu ahambe ayohlala kusinagogo noma bahlangane. Leyo nto yayigugu ngoba khona abantu ababenolwazi ekwakulandelwa bona ukuthi ubani uyafundisa. Nabaprofethi bamanga ke incwadi yaPetru yaveza ukuthi naseqaleni babekhona abaprofethi bamanga. Okusho ukuthi lento evangeli khona into eyifundisayo. Abaprofethi bamanga khona imfundiso abayiphethe eza sengathi ihambisana nevangeli mzalwane. Amen. Ngapha manje ngenxa yokungaqondi sebeyihlobisa manje le ndaba yevangeli ukuthi ivangeli lihambisana nengcebo nemali neinkanuko zabantu. So umthetho kaNkulunkulu oseBhayibhelini nemfundiso nemiyalelo eqondile, mesivula iBhayibheli sivula incwadi ezosifundisa ngathi, ezosifundisa ngendlela ekumele siziphathe ngayo, indlela ekumele sikhulume ngayo, indlela ekumele siphathane ngayo. Le ncwadi le nje wathiwa yomthetho mayingasuki kuwena, okusho ukuthi le ncwadi iyawagada amazwi akho. Le ncwadi le igada ngisho imicabango yakho. Le ncwadi igada indlela oziphatha ngayo negqoka ngayo. You understand? So uyabona ukuthi le ncwadi le iphethe konke esikudingayo ukuze thina sipheleliswe kulowo okuyena osinike ulwazi lokuphila lemhlabeni. Lemhlabeni kunendlela yakhona yokuphila esibekele uNkulunkulu ayinika uAdam ukuthi uAdam ngikunika konke okubonayo ukuthi ubuse phezulu kwakho, kepha khona okumele ungakuthinti.
kwakukuphila lokho ukuba Adam azange akwenze ngaso sikhathi ngabe sonke sihamba ngalomyalelo kaAdam ukuthi masibona lesasihlahla sithi wo ngayi lapha ubaba wathi you understand lapha ngokuba uAdam wadithwa uthando wadakwa uthando lika Eva uEva edakwe inkohliso kaSathane uAdam wawelwe sonela umyalelo wawunikwe yena iBhayibheli lisho njalo uyena udalwe kuqala uyena futhi wanika umyalelo kuqala ingakho sithi abantu besifazana bakwazi ukuma bafundisa amadoda ngoba waseqaleni uNkulunkulu wafundisa indoda ukuthi ifundise umfazi mawukuthi wena uyibona into right uJesu wathi uJesu nisuke nimenza abe uweak njengalabo prophets nabafundisi abafundisa be-weak bethunywe uSathane uSathane uletha lonke uhlobo lenkohliso ukuze nonke nihambe nesihogweni iBhayibheli sifundisa ukuthi sifanele ukuphila akusayona lento engiwe ngathi manje sekuyinkolo ngalendlela eseni expressa ngaso yabona abaprofeti babemebe bonga uNkulunkulu yabeza ukuthi bayambonga uNkulunkulu ayikho into ukuthi uNkulunkulu ngicela ungiphe imoto ngicela ungiphe imali ngicela ungiphe umsebenzi nope uthi uJakobe uma uNkulunkulu ekhambeni kwami uzonginika indawo yokulala impahla zokugqoka ungipha futhi ngibuye ekhaya kaBaba uthi konke engiyakukuzuza ngiyakukunika kweshumi ukhuluma noNkulunkulu ukuthi uyobonga kuNkulunkulu ngalendlela uNkulunkulu ayombusisa ngayo you understand so namhlanje emasontweni ayisafundiswa indaba yezwi sefundiswa ukuthi yabona lezi zinkinga ezinazo uNkulunkulu uzokusiza sibale phansi uze sozikhulekela mosha isikhathi sakho bonke abaprofeti bakhala ngokuthi uNkulunkulu abavikele komubi abavikele izitheni zabo izitha zakhe kubona umakhelwane iBhayibheli lithi umakhelwane benomoya omubi uphethe umoya onjani isitha uSathane umuntu onenhliziyo embi nothakathayo hayi ukuthi yena mumbi indlela zakhe ezimbi uNkulunkulu muhle isenzo sakhe senza uNkulunkulu anganami ngalowo muntu ngakho ke iBhayibheli mzalwane mawukuthi yabona ingakho ngihlezi nginitshela mina ngithi angikhathali ukuthi wena ngabe ukholwa kuphi uma lingahambi ngale mfundiso esinikwe ubaba wethu usezulwini uma lingakholelwa izinto esizinikwe ngale ncwadi nizibize ngamakholo ningamakholwa niyakayipha nikholo kwabanye uNkulunkulu noma komunye uNkulunkulu hayi lo seBhayibhelini akekho noyedwa umprofeti ayibona lento esambulo ngitshela futhi ifike ibe inkinga because yabadija lento abantu lento yesambulo yinto uNkulunkulu akwambulela yona ngokwembhalo yonke into kumele uyazi ngokwembhalo ayikho enye into ezokwambulela yona ezophambana nezwi lakhe athe sekuphelile ngalo amen yes Lord but abantu banama revelation nezambulo ngalendlela ukuthi uJesu usengathi useke emakethe manje siyadayiswa ukuthi wena ukuze udume ithi ube ne revelation ube nesibonakaliso ube nombono ingakho ke imbalo yebona into engikhuluma ngifike ngikhulume sengithi ngoba wathi uJesu abaprofeti abaningi bayoqhamuka ngegama lami badukise abaningi uma ukuthi kuyenzeka bayodukisa ngisho nalabo abakhethiweyo ngenxa abakhethiweyo zonsuku ziyakunqanyulwa zibe mfishane lento iveza ke ukuthi ke uma uthi wena uyamazi uJesu umazi ngokomoya nangokweqiniso uyawazi umusa wakhe empilweni yakho uyayazi into akhiphe kuyona uJesu empilweni yakho abazalwane abaningi bakhishwa uJesu ngokuthi ke yabona njengoba kuthiwa wayethumela uMoses ewakhipha eGibhithe uMoses wengazenzeli lutho ngokwakhe wena ndela umyalelo kaNkulunkulu same thing manje uMoses akasekho wekhuluma noNkulunkulu face to face bathi imisebenzi yakhe nohambo wakhe noNkulunkulu kubufakazi obukhona eBhayibhelini ngithi nangoba uJesu usethi manje umoya ingcwele uzokusigcwalisa kithi asahambi manje njengoMoses okhuluma noNtuzana noNkulunkulu face to face but manje uNkulunkulu sengimazi ngezwi lakhe uJesu athi ngingulizwi ovele ezulwini odla kumina akekho umuntu ozokhuluma nomoya ingcwele into ephambene nezwi lakhe bonke abaprofeti uNkulunkulu wayefike abafake izwi lakhe uJeremiah uIsaiah uHezekiel uJohane kwincwadi esambulo so ngifuna ukukubuyisela lana ekutheni akhono yedwa umuntu ongathi ufundisa ngeBhayibheli afundise into ephambene uma eyuthi umfundisi kaNkulunkulu uthunywe uNkulunkulu
uzokunika yonke into ekhona eBhayibhelini ukuze wena ungezukusoleka phambi kaNkulunkulu futhi ukuze wena ungezukumsola ngoba unikwe izwi. Incwadi ngokuka Johane isahluko 6 verse 45. Yes. Kulotshiwe kuba prophet ukuthi bonke bayakuba ngabafundiswe nguNkulunkulu. Do you understand? Kulotshiwe abaprofeti ukuthi umoya ingcwele usiyakufundisa manje le ncwadi ethiwa uJohane kwathiwa kayidle. Lapha kwincwadi ya Sambulo sahluko 10 verse 8 to verse 9 and 10. Uthi lathi izwi hambe oyingilosi izwi lathi akahamba kwingilosi emi phakathi kolwandle namanzi. If afika athatha incwadi lese esandleni wasefika icela uJohane incwadi sahluko 10 sukela ku verse 8 or 9. Izwi engalizwa livela ezulwini lase liphinda likhuluma nami lithi hamba uye uthabathe incwadi evulekileyo esesandleni. Uthatha ini incwadi? So yabona ukuthi ngencwadi enikiwe abantu abahamba ngeqiniso bonke bakholela kule ncwadi le. So mawuzofuna umoya ingcwele ukhulume nawe angaconfirm noma angaqinisekisi ngale ncwadi akuyena lesimazi. uShembe wakhuluma uNkulunkulu naye mesho. Kepha manje inkinga akukho le khona njengoba ngithola kuthiwa iBhayibheli kuthiwa uShembe wayengalazi iBhayibheli wengafundile. Kepha wakwazi ukulifunda. Bekuthi wakwazi ukulifunda kwenzeka kanjani ukuthi kunencwadi kwiTestament elisha ethi asiwagcini indaba zamasabatha azinamsebenzi. Indaba zemkhosi azinamsebenzi. Kwenziwa indaba zobuNazaretha ubani wafundisa ukuthi abantu abagcina izinwele ngokweBhayibheli. Bekuthi nale ngqondo leyo ukuthi ke wathunywa kubantu abamnyama kukuphi lokho ngokweBhayibheli. Bathatha lento ukuthi ngoba kuthiwa uJesu wathunywa kumaJuda. No, ukuthatha wena into oyicabangayo noma kuthiwa umfundisi ubani azozenza lento eseBhayibhelini yena uqobo lwakhe. iBhayibheli liyakhuza lithi ke lobo zikukhumezayo onginika incwadi yaseThesalonika sahluko 2 ekhuluma ngayo lo zikukhumezayo. Bese iphinde futhi izoveza yiphi enye incwadi ekhuluma futhi ngomunye ozikukhumezayo. Uyona le yaseThesalonika sahluko 2 from verse 8. Incwadi yesibili kwabaseThesalonika isahluko sesibili verse 8. Yes. Lapho ke uza kwambula lowo ongenamthetho. Yabona umuntu ongenamthetho mzalwane ilowo ofundisa izimfundiso ezingaphumi uNkulunkulu enza abantu baphambuke endleleni kaNkulunkulu. USathane ofaka lowo moya kubantu. Ngokuba imfihlakalo yokungabi namthetho isiyasebenza. Imfihlakalo mzalwane lalela. Lena kukhulunywa ngani ngemfihlakalo yokungabi nawo umthetho. Isiyasebenza. Kuphela ukuze kudediswe yena obambezelayo. So le mfihlakalo yokungabi nawo umthetho ivezwa ukuze kudediswe bani uSathane. Egcina uSathane efoneka athathwe. Egcineni uSathane kumele athathwe ayofakwa echibini lomlilo. So ukuze adediswe ke imfihlakalo yongabi namthetho kufanele ibonakaliswe ngoba lithi iBhayibheli yena obambezelayo manje lapho uza kwambula lo ongenamthetho eyakumqeda inkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Lowo okufika kwakhe kungokukusebenza kukaSathane ngawo onke amandla nezibonakaliso nezimangaliso zamanga nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe. So indaba ikutheni wena ukholelwa umfundisi kakhulu, wena ukholelwa amadlozi kakhulu, wena ukholelwa umprofeti wakho kakhulu. Benza izibonakaliso vela ngithi bakhuluma izinto ezimnandi engazi ukuthi bazithathe kuNkulunkulu ngithi nini bathandela lokho ukuthi uNkulunkulu ufikile kumina ngo2015 wanginika lesibonakaliso ukuze mina ngisebenze uthi angibiza abantu kanje bese ngiyakholwa ngoba lo muntu ukhuluma kamnandi.
asike simhlole ngeBhayibheli ukuthi lento ayisho iyafakazelwa neBhayibheli. Uthola ukuthi ayitholakali lento le. Usehambe izinyanga wahamba bathakathi wahamba wayothwala wabuye wazonitshela lonto ukuze ezokwazi ukuthi aningene emakhanda enu ukuze nizokholelwa kuyena athi uNkulunkulu unginike nesipho sokuthi ngizobusisa lamanzi abantu baphile. Manje lewe nizojabulisa leyo manzi ngakuthiwa bese sibonakaliso lesimangaliso. Ingakho nithi ke nangu noShembe phela wabeka ubhoko phansi amanzi ahlehla. Ayikho lonto abukho ubufakazi balonto. Ngoba yini nimenza uMoses ngoba kuthi uMoses wathatha ubhoko wenza njani wakhomba ulwandle. Ayikho into abaprofeti bamanga abayenzayo abangakopeli khona bani uJesu Kristu noma bakopele uMoses. It's either bazokopela bani uMoses noma bazokopela bani uJesu Kristu. Laba sibiza ngamaKristu bezokhohlisa abantu ngamafutha, nazokhohlisa abantu ngamanzi, bezokhohlisa abantu ngayo yonke izibonakaliso lezo. Yilabo abantu bamaKristu abanamanga. Bese kuzokhona labo bomthetho ababamba ngomthetho kaMoses. Bona bathi ke ningasihlaba izilwane ningakwenza ukuthi nigcine neSabatha. Labo abanaqonda abantu labo lithi iBhayibheli lapha kwincwadi yaPetru sahluko 2 from verse you can start from verse 15 if possible. Ifuna ukuvezela incwadi kulabantu beze kanjani ubabona kanjani yabona mina ubheke ngikhuluma nawe ngikuchazela ngezinto abaprofeti bakho abazaziyo abaprofeti bakho ngemsebenzi yabo bese ngigijimela futhi ngikukhombise ngeBhayibheli yini ngifuna ukuthi wena uqonde ukuthi le incwadi eqiniso le ncwadi iveza konke ngomuntu lenhliziyo yakhe engcolile ngifuna isahluko 2 incwadi kaPetru sahluko 2 from verse 15 incwadi yesibili sahluko 2 verse 15. Beshiya indlela eqondileyo. Bashiya ini? Beshiya indlela eqondileyo. Bashiya indlela eqondile baduke. Belandela indlela kaBhalami. Angizwile ngiqala ngikhuluma ngoBhalamu othanda imali. Besitheni? kaBeroyi yes owathanda umvuzo wokungalungi wathanda umvuzo wemali yabona lo ukusebenzela imali yabanivula amabandla ngoba nifuna imali nenze yonke into ebandleni ngoba nakunifuna kungena imali yabona emasontweni amanga ngikutshale mina kuhlezi kuplano noma kuhlelwa indlela engenziwa ngayo imali ikhuliswa imali yonke into ekhulunywa imali. You understand? Benamehlo agcwele ukuphinga wonke amasonto amanga nangayeki izono. Angijabana ukuthi bagcwele ini? Benamehlo agcwele ukuphinga. Ukugcwala ukuphinga kusho ukuthi inkanuko ziyababulala kukhulunywa ngesono akukho ukuthi kushawa isono esontweni. Nangayeki izono. So abantu baphephethe ezonweni emabandleni abo ngenxa yokuthi abakhuzwa. Beyenga imphefumulo engaqinile. So ubona nje kuloko ekhulunywa zezimali njalo emabandleni imali this imali that lokhu yana njalo imali yonke into imali. Yabo bazozenza lezo zinto ezincane ezokwenza ukuthi abantu babone ukuthi siyasiza le mali enza ukuthi enza ukuthi but imali isigaxa sakhona sihlele ephaketheni likamfundisi. Benenhliziyo ejwayele ukufisa bathanda izifiso. Abantwana bokuqalekiswa lezo lonto leyo beshiya indlela eqondileyo beduka belandela indlela kaBhalami Beroyi babelandela indlela kaBhalami Beroyi owathanda umvuzo wokungalungi. Yes, Kepha waba nokusolwa ngenxa yokweqa kwakhe umthetho. Yes, Imbongolo eyisimungulu yakhuluma ngezwi lomuntu. Yes, yanqabela ukuhlanya komprofeti. Labo bayimithombo engenamanzi. Amen. Umthombo ongenamanzi. Yini umthombo? Sibuyele ngapha. Umthombo indawo lapho efuna ngabe kuphuma khona amanzi. Kuthiwa isemthonjeni ngokuba ulapho khona amanzi ethomba khona. So kanjalo lo muntu wesifazane bethi uyathomba ngoba usuke sekuphuma igazi kuyena emzimbeni wakhe. You understand? Ngiyakuthiwa uyathomba ngoba le ndawo le beyomile le ndawo umuntu wesifazane ubeyingane bathi ukhombisa ukuthi useqala usengena kwelinye izinga bese kuqale emzimbeni wakhe kwenzeke lento ayizwayo kuze kuphume igazi.
Kanjalo wena le ndawo leya ekuthiwa umthombo indawo ongayithola entabeni mhlawumbe ongayithola endaweni njengawe indawo esentabeni mhlawumbe ezansi kwentaba uthola amanzi ahamba ngaphakathi entabeni agudla ngaphansi bese aqhamuke somewhere afika vula imbobo lapho uthola ukuthi lapho kuzokuba indawo lamanzi ayohleze ephunga khona kuyisemthombeni abanye babekwazi ukuthi bawumbele mekuthi ke bafuna amanzi bambe bashone phansi afika athola amanzi so maybe befuna ukukha amanzi bafake ibhakede lapho bakhiphe baphuze yebo njena ke sekuvela ke lesaga lesi noma lesisho kuthiwa imithombo engenamanzi. so umthombo ke ufike lapha ubone ukuthi lo mthombo khona into enesifana la wehlise kancane hayi kakhulu kancane nje awuzame ngalapho ngibone kancane nje ya so le ndaba yemthombo ke imi kanje nawubona umthombo unegugu ukuthi awumthombo lo uthi afika phakathi uyaqalaza ukuthi ufake ibhakede akukho lutho kepha mongude wena ubona ukuthi lapha khona amanzi lo mprofeti wamanga ke mombuka abagqoka ngendlela ehloniphekile indlela abakhuluma ngayo iyakhanga yenza ukuthi wena ubone ukuthi lo muntu uphathisiwe ave bebaningi abazalwane awuvele mina ngivele ngibe nakho nokucasuka engifihle lokho umuntu benze ukuthi umuntu hayi uNkulunkulu umphile mewuthi uyamlalela nje uyazibona lento akholwa kodwa uqhama uNkulunkulu ngathi umphe kona bathi ngeke ukuthi wena ukholwa manga noma wena ukwazi ukwahlukanisa phakathi kokuyikho nokuyikhona awumazi umoya weqiniso awuwazi umusa kaNkulunkulu awumazi umoya ingcwele so wena ubona ukuthi ubekhuluma into ezakala kahle emadlebeni akho eyenza kuzwane lenhliziyo yakho nalezi nkanuko nazo bese wena ubona ukuthi hayi cha uNkulunkulu uyamsebenzisa kanti lutho labo bayimithombo engenamanzi uyinto engenalutho bese simbheke ngokweBhayibheli thina siqonda into zikamoya bese sikhuluma ngabo kuhlabeka abantu abaningi ngokuba yini bayakholelwa kubona kepha banabo ubufakazi ngeBhayibheli iBhayibheli lona eliletha ke ubalinike lapha kwincwadi eloluzana amaHebheru sahluko 11 ngifuna uverse 1 uverse 2 noverse 3 noverse 4 noverse 5 noverse 6 incwadi kumaHebheru sahluko 11 verse 1 yes kepha ukukholwa ukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo leyo indaba kwenziwa imbono befika banitshele ngezimoto banitshele ngemizi banitshele ngemali iBhayibheli lithi okungabonwayo okusho ukuthi asikholelwa okubonwayo manje iBhayibheli athi incwadi umpostoli Paulo masikholwa izinto esizibonayo sakuphi isizathu nesidingo sokuthi sikholwe haleluya ngoba phela ngiyayibona into ngisakholelwani ngayo khona ukuthi uzoba nemali khona uzobona leya moto mawufisa lo uyeke mzalwane amen awubizelwanga kulonto uma mekuzothi ke bize le moto uthe yakho hamba uyithinta uthe yakho lo moto loyo wena lo muntu ufaka umoya omubi wokuthanda izinto amen amen yabona ke kuthiwa amantombazana athanda izinto abantu abathanda izinto ngizokwenzela isibonelo wena uthi usindisiwe ngoba ninemkhubo ukuthi ninenkani ngifuna ukukhipha lo moya wenkani ngezwi lika Jesu ninomoya ukuthi nina owesifazana uzothi kanje athathe ingubo ayibonile advertiser bese kusondela ibirthday yakhe uthanda izinto lonto leyo uposte lo ngubo uthi ngebirthday yakhe ufuna lesipho lesi wena uthanda izinto amen afanele uyenze lonto lomuntu kaNkulunkulu ngokuba uvulela usathane indawo ukuthi alethe lonke uhlobo lamadoda abizwa inkani ukuthi akwenzele lezi zinto wena uyazifunela wena ezintweni so umoya wokubonga la kwena ukuthi lokhu uNkulunkulu anika kona kukwanele nithandana into ethiwa ngesingisi attention nifuna ukubukwa nifuna ukunakwa uNkulunkulu usinake ngayo yonke into esidingayo usinikile yonke into esidingayo kepha thina sifuna ukunakwa abantu bangaphandle ngempahla zokugqoka izimoto abantu abathanda izimoto ufuna ukwenza abangani abantu abanezimoto uthanda izimoto noma kuthiwa ukholwa kangakanani mawuthi wena uthi umngani wami ungakhuluma naye uzokufaka une connection naye awuyena umzalwane sebenza ngo connection awuyikhulumi lo language mawuthi umuntu ufuna ukumsiza awumtshele leyo nto leyo hamba uyokhuluma ukuthi ubani nobani bedinga usizo kanje ngani ungakwazi ukumsiza yini
Manje bese ngithi awu connection wami lo. Mokuthi nje ungathi umnike no 500 rand uzokufaka. Uzokunika, uzokwenzela. Sewuphumile ekholweni. Lo moya wokuthanda izinto mzalwane, umoya lo ungena ngendlela ongayinakile wena. Njengoba sikhuluma abafundisi abamanga abafike banifundise lezi zinto lezi. Nina nikholwa ukuthi uNkulunkulu unjalele ukuthi nimuse emhlabeni. Ayikho lonto leyo. Ngoba indlela nibusa ngayo nina nifuna ukuceba emhlabeni nimukwe. Kanti ingcebo uyebulalela mzalwane. UJesu unganibekeli ingcebo yeni kuphi? Manje ke wena ukuthi ke uNkulunkulu akasho ukuthi ufuna ke sibe iziguli emhlabeni. Uthi nibuse phezulu kwezilwane. Azange azayibala imali. Amen. Amen. Hallelujah. Azange azayibala imali vele seyingxenye yempilo esiphilayo. Kepha kusho ukuthi ifanele sibuswe imali ukuze thina sibone ukuthi uNkulunkulu unathi. uNkulunkulu mokhuleka kuyena kunesidingo uyacela ukuthi akusize. Ukuthi uNkulunkulu ngenzele umusa ngikwazi ukuthi ngenze u1 and 2 and 3. Sonke siyacela uNkulunkulu kepha asicelele ukugcwalisa izinkanuko sicelela ukuthi sikwazi ukuthi siqhubeke nokuphila siNkulunkulu singamsoli ingakho incwadi yezaga ithi uNkulunkulu nginazi izinto eziwu2 engizicelayo kuwena. Incwadi yezaga sahluko 6 sahluko 30 sahluko 30 verse 9. Incwadi Izaga isahluko 30 verse 7. Verse 7. Yeah. Izinto ezimbili engizicela kuwe. Yes. Unganginqabeli zona. Yes. Unganginqabeli nazo. Emuzo lo muntu uyacela uNkulunkulu akithi. Yes. Ngingakafi. Ketisela kude nami okuyize namanga. You understand into eyize into engenanzuzo kuwena nasempilweni yakho. So uma wena uzolangazelela izinto eziyize ezingenanzuzo kuwena ngoba phela ayikho into ebaluleke njengomphefumulo mzalwane. Angikhathali ungaba nezimoto ungaba nemali ungaba nengcebo yonke emhlabeni. Umphefumulo wakho uma ungenakho ukuthula uvela kuJesu, uma ungawutholanga umusa kuJesu, uma ungenalo iqiniso lika Jesu, wena uzofa ingcebo yakho uzoyishiya ngemumva. uJesu uzokuphika akuthathe yakubuyisela esihogweni ngoba wena ubusebenzelani izinto eziyize emhlabeni. Qhubeka. Ketisela kude nami okuyize namanga. Yes. Unganginiki ubumpofu. Ungangihluphekisi nengcebo. Yabona uNkulunkulu akazasithembisa ukuthi uzohlupheka ukuba uthi emhlabeni bese khuluma noMoses kwincwadi yeLeviticus uthi ke uma ke incwadi yeDeuteronomy bengaphosisi uma ke senitshale navuna shiyani phela ukuze abanye bafike bakhothuluza abahluphekile ngokuba abantu abahluphekayo bayohlezi bekhona kuphi emhlabeni. Hallelujah. Usho njalo uJesu bese ezogcwalisa lo mazwi akhuluma uMoses uJesu uqobo lwakhe. Ngesikhathi ke ufika owesifazana amafuthane wakamnandi ecoba uJesu emlungiselele ukufa kwakhe. Bese bethi hayi lamafutha lawa inani eliphezulu bekumele ngabayathatha ayodayiswa ngemali kusiza abantu abahlwempu. Uthi uJesu uthi abahlwempu ninabo njalo kepha mina aninaye. Yini ufuna sibe nobulunga nomusa neqiniso lekanako okuzosilethela ukuthi sifinyelele kuyena. Amen. Hallelujah. Yes Lord. Bathi bonke abantu abashumela abantshela indaba zemali, indaba zezimoto, nani niyakholwa, niyaposta kuma status izimoto, imali, ingubo, nifuna yonke into lezi ngema birthday enu. Ukuthi ubani umzalwane sosibindi unifundisa lezo zinto ukuthi ngebirthday yakho ufune ucelebrate ibirthday. Ibaluleke ngani? Yebo uHerod ngiyazi wayenza ibirthday but alikaze lisikhuthaza iBhayibheli ukuthi uJesu ngeke wayenza ibirthday wa celebrate ibirthday. Unganikwa noma uphiwe izipho kubonga ukuthi usukhulile ufuse lesikhathi wazalwa ngaso hayi ukuthi into esengazuyile igugu kuwena ukuthi sehlala phansi kuyaplana ukuthi ke ulethwe izipho sekucelebrate wena izipho mzalwane imkhululeke sihambisa kuJesu sibonga. Amen. Ingakho kuthiwa ke izipho babezihambisa ngesikhathi kusanele ntuzana yini bizwa ngani iTabernacle babehambisa izipho kuba priest behambisa kuphe enkosini bebonga. Ingakho khona okweshumi kuyingxenye yokubonga ukuthi uNkulunkulu ukunikela umsebenzi. So unikela kuphi emsebenzini kaNkulunkulu ngokuba laba priests ababekhona lapha babenza umsebenzi kaNkulunkulu. uNkulunkulu wengabanikanga mhlaba wayethi umsebenzi wenu nefanele uNkulunkulu. Bathi ke nithanda nina lokho kuzokala kamnandi ngoba nitshela ukuthi nina nizoba nemali uNkulunkulu undalela ukuthi nibuse emhlabeni. Thina kuthiwa sibuse phezulu kwezilwane. Wathi uNkulunkulu nginika izihlahla nginika nazi izilwane ukuthi ninidle.
lezilwane engasafuna ukuzidla lezihlahla engasafuna ukuzidla abanye ama vegetarian Mediterranean and vegetarian abanye ama vegans umsangano lonto noma ungayithandi awuthandi yabo Rastafarian bona bathi abazidla ilwane yabo bhema insango uba wathi bhema insango ubalo bhema insango why ukhetha ukubhema insango isidakamizwa lesesikubambile uNkulunkulu wakho omkhonzayo lo noBob Marley oNkulunkulu wendawo so sibuyela lana ke kutheni njengoba lithi iBhayibheli abantu abaqhamuka nemfundiso amarasta nabafundisi bakhona nabo abakhuluma banolwazi ngalezi zinto bakhuluma ngezinto ezingumlando ezizwakala kamnandi emadlebeni ezikwazi ugcine songasafuna ukungena kwinkolo uthi hayi indaba zenkolo mina I live in peace peace Rastafari are abathi ayre Rastaman abanye cause bathi ke balandela iBuddhism noma balandela iHinduism okusho ukuthi iBuddhism yafundisa uBuddha waseChina ofundisa ngamazwi ahlakaniphile kepha ngakhombi kuJesu bese kuzoba khona uMahatma Gandhi naye oneHinduism yakhe akufundisa amazwi okuhlakanipha kwasemhlabeni kepha ngakuholela eqinisweni bathi bakhuluma ngokuthula akukho ukuthula okudlula okwaJesu bethiwa ke uyinkosi yokuthula uma kukhona umuntu othi umfundisi ngephela kukhomba iJesu umfundisi kaSathane lowo uma umfundisi noma kuthiwa ubiza igama lika Jesu ngoba vele phela bazothi ngoba uthi akambiza uJesu okufanele simbize noJesu uma biza uJesu ephambene nencwadi yeBhayibhelini umpostoli noma umprofeti noma umfundisi wamanga lowo bathi ngoba nazi iBhayibheli anazi iBhayibheli abantu abaningi vele abalazi iBhayibheli ngakwazi ngisho abafundisi bena abalazi iBhayibheli ube lazi bezohlala kulona ube zokhuluma ngeBhayibheli nje angalikhethi iBhayibheli iBhayibheli likwenza uzondo wabantu iBhayibheli lenza ukuthi unkosikazi wakho asabe uNkulunkulu mawindoda leqiniso umndeni wakho uyonotha ngoba ungcwele ngeBhayibheli bathi mawisilambane nje uyisilwane silambile esiswini saso wena uyagcina noma umfundisi omala kwePulpit afuna ukushumayela uyagcina ibandla seliwela kwindodana yakho uthi uGideon mina ngeke ngibuse ngesikhathi bethi ke ngoba usinqobele neyampi busa phezukwethu athi ngeke mina nendodana yami kepha uyedwa kumele abuse phezukwethu uJehova uJesu Kristu uyena oyinkosi obusayo so ngalendlela yokuthi abantu bathemba abantu ngenkohliso nangamazwi abayengayo bayalahleka kuphepha eBhayibhelini so ingakho abantu abaningi bathi mina umoya ngcwele ngamazi umoya ngcwele ukuba umazi umoya ngcwele buzobonakala bungeke kuloko ukuphapha afanele uphaphe mono umoya ngcwele abazambule phela kuwena simothe ecala indoda inawo umoya ngcwele olosisi unawo umoya ngcwele ayi nomama unomoya ngcwele uyazibonela umoya ngcwele ephefumula kumuntu ngoba uyaziveza yena uyazifakazela akafuna ukufakazelwa yimina ngomlomo wami ithi hayi mina ngiyakholwa phela nginomoya ngcwele mina ngumfundisi mina ngeshumayela mina ngeshisa mina no angikhulume ngomuntu okuyena oshisayo uyena uthi umlilo oqothulayo mengikhuluma izwi lakhe ngikhuluma yena haleluya ngoba yini yonke into engizokhuluma ngayo ngizobe ngikhazimulisa bani yena haleluya mawuzothi umfundisi shumayela nje Dlamini sukumi yabo Dlamini wayisibozo uthi uDlamini wasindiswe yimini uyamhlambalaza uDlamini uyazikhukhumeza yena yabona lo muntu walapha wasindiswe yimina wena udumbo lwakho ufuna mina ngibheke ukuthi unamandla wena awunalutho wena awunalutho wena hayi yabona lo ngamleka izandla waphila ufile uyalithanda udumo kepha laba behlambalaza banjengezidalwa ezingenangqondo ngemvelo zizalelwe ukubanjwa incwadi kaJuda yakithi bazalelwe ukubanjwa uPetru incwadi yesibili kaPetru isahluko sesibili verse 12 yes kepha laba behlambalaza banjengezidalwa ezingenangqondo ngemvelo zizalwele ukubanjwa nokubhujiswa so yonke into engafuna ukhazemelisa uJesu excuse me
yonke into engafuni ukukhazimulisa uJesu ezikhazimulisa yona nezibongayo nezigugumezayo engafuni ukuletha umusa kaNkulunkulu ngoba usaba abantu ufuna udumo kubo lwakho ufuna kwanda ibandla awufuni ukukhuluma iqiniso udumo lwakho vele uJesu ke ningafani nabafarisi nalabo abantu bebekhuleka babephathi bemgwaqe emakhoneni bamemeze bafuna ukubukwa uthi noma nizile ukudla ningenzi ukuthi niqinise ubuso benu baze babone abantu ukuthi ke nifastile noma nizile ukudla uthi geza ukukhanda lakho uligcobe umusa kumele ubonakale kuwena bebekhuluma ukukhuluma kuzwakala ukuhlakani yabona ukungcwele ukukhuluma ukuhlakani yabona incwadi yezaga ikhuluma ngokuhlakani ukuthi ubuhlakani bungakuthwala kangakanani wena so abantu bafuna ukubonakala ukuthi hayi mina ngifastile mina selokho ebiphile emayena ke behlala yini hayi ngibe fasting eyasho yona hayi lalela asibone ukuthi kuphela amandla emzimbeni kepha umoya wakho lokumile uqinile indumise uNkulunkulu yabona ngitshala ukuhlakanipha ukuze ukuthola efela kuyeke ukufida inyama yakho ngenkohliso namanga nokuthanda ukudla kakhulu nokuyispoil inyama yakho ngithi ni spoiler ngokudla ispoiler ngeimpahla zokugqoka uyispoiler ngeentertainment TV spoiler ngokuthi ufuna ukuba nayo yonke into umona lowo you understand so ukuze lo moya ingcwele noma ubuhlakani uhlale kuwena mawuthi umoya ingcwele emokuhlakanipha mawunakho yipha ungamjikisa umuntu engenakho muphe noma ngabe ubani ohleke ohluphekileyo wenza njani uzibekela into ukuthalo kaNkulunkulu you understand uma zokuhlakanipha lawo ikutshela ukuthi ungamthatha uNkulunkulu umfazi kakhulu ngoba ufana nomuntu onohlele khona endlini noma uhlele endlini enkulu nomsindo eBhayibheli yakutshela ukuthi ke khulisa ingane yakho ngendlela ube ungayispoil ingane uyibhixe ngama yogurt uyibhixe ngochocolate yakhala ifaka isteak sweet ithi yashona le uyifaka ugane emlomeni yonke into uthi yakhala ithatha ivideo game uthi kubambana ngoba ufuna ukuba busy no WhatsApp noma no Facebook noma ni busy no ingane idukiswa imfundiso lezinto zika Satan nawe ulahlekile vele khulisa ingane so ukuze ukhulisa ingane ngendlela efanele yiyona usho ukuthi wena ufune umanzi uNkulunkulu okuyena okunika ukuhlakanipha kokuphatha ikhaya ukuba umama ukuba ubaba ukuba umkhulu ukuba umndodakazi you understand sondela kuNkulunkulu yabona lesikhathi sifide inyama siyinika yonke into eyithandayo sinika uSathane indawo ukuba nezinkanuko zivuka kakhulu ngalesikhathi inyama yakho ifida wefida nezinkanuko abaprofeti bamanga ke basebenza ngazi izinkanuko umfundisi wakho useshade wa divorce umfundisi wakho uyajola esontweni umfundisi wakho ulana abafana umfundisi wakho udlwengula izingane umfundisi wakho umithisa izingane wazikhiphisa izisu umfundisi wakho umile na udayisa iziwasho umfundisi wakho wenza kaNkosikazi wakho umama umfundisi ashumayele ebandleni umfundisi wakho uthatha ibandla ninikele kwindodana yakhe yengefa umfundisi wakho usebenzisa iziwasho uhamba izangoma ebusuku nilele basebenzisa yonke into abangayithola ukuze babambe nina nihlale emabandleni abo umfundisi wakho uyisitabane ungqengeli uyisodomite umfundisi wakhe ebusuku uyaphuma hamba ayothenga abantu besifazane walisa inkaneko yocansi umfundisi wakho uhleli kulesikhundla kusona ngoba ubulala umuntu la ngoba efuna ukuma la ngenxa ukuthi wayebona ukuthi angenza imali ngale ndawo le lencwadi le ndawo le indawo le uNkulunkulu ufuna ukukhuluma khona zonke lezi zinto esizambulayo sizambula ngoba siyazi ukuthi baningi abagcwele abayimthombo engenamanzi niyathanda ukubakhulumela abantu engaba abantu bazikhulumela bona umuntu ufanele azikhulumele aziveze yena ngeBhayibheli yabona bese umshaya kahle washisa yonke le nto asucasha ngayo ngezwi likaNkulunkulu uyaphelele ushatini ngenxa yempakamo ngeke azazisole ngenxa yempakamo uzofuna ukuthi wena kubone njengesitha impakamo injalo ayifuni ukulungiseka ifuna yona ukuthi ihlezi iphakeme ingakho ke iBhayibheli begxeka ngaka amaZulu hayi thina samazulu iBhayibheli afika nabelungu obani oshebe bathi hayi iBhayibheli phela lafika nabelungu kepha wathi uMoses nimazi kanjani uMoses hayi ukhona eBhayibhelini namaxovu
hayi phela uMaria uma kaJesu uma kaNkulunkulu ukuphi lokho eBhayibhelini ingakho sikhuleka ke nasithi yethi Maria ukuphi lokho uJesu phela ngithi yena wafika wanikwa izwi wafundiswa wathi mina ukhuleka nothi baba uthi sezulwini ngithathaphi nini ukuthi ke lithi ke yethi Maria unjani ukuphi lokho eBhayibhelini lezi zinto senitshela zona kepha nibona ngathi thina sihlaza ukuba sinitshela izinto ezingekho eBhayibhelini sihambana uzifuna phela isikhombise ukuthi ngoba niyakholwa yona nikholwa konke lamabandla ke kuthiwa Apostle 12 Apostle 4 ayinandaba uApostle bani ngikhombise eBhayibhelini mina into yenzayo mzalwane ulifakeleni izinto ulifake sokholwa Ntombazane wafakela namabhlukwe wafakela namawigi uyakholwa wakhula kuthiwa uyakholwa kini yini emasontweni yakwana akufundisi iBhayibheli senivezela ngani iBhayibheli ucasulwa yini ngoba lenkanuko leyamfundisi wakhe isingene yathi khatha kwena usobona ngathi mina ngeke ngisivimbezelo noma mina ngisiphazamiso noma mina ngithunywa uSathane ngani ngokuthi wena uthanda ukugcwalisa izinkanuko ozifundisa umfundisi wakho ngoba yini bayimthombo engenamanzi baphuciwe umusa badayisa iqiniso unembeza wabo ushiswa ngensini awufakile lo moya kunina abazalwane ninenkani ngani ngokuthi nina ke noma umuntu usumtshela ukuthi abone bandla obulone lamanga athi ngiyabona kepha manje uthi uNkulunkulu ayekuhlanganyela uNkulunkulu akathi ihlanganyela nezona uthi ningaboshele ejokeni linye nabangakholwayo so akakwazi uNkulunkulu afika eshintshe mase aziphikisa wena yabona ngisho mina wena bright uthatha inkemba uphizulwa ngevesi but manje I understand ukuthi ke le verse isho ukuthini fathulwa ngalo thiyo ngeke ukuhlanganyela ngeke ukuhlanganyela kodwa uhleli phakathi izona labo bayimithombo engenamanzi kubhlungu mzalwane kutshela ungabi nasisambulo nokuba nabafundisi bamanga abagcwele emasontweni bashumayela abashintshane kepha umuntu walalela akhona oyedwa oshaya isono nezinkungu eziqhutshwa isiphepho yini nezinkungu eziqhutshwa isiphepho glory to God abagcinelwe ubumnyama babekelwe ubumnyama ngokuba bekhuluma udwandwe amazwi ayize bagcwele amazwi angenamsebenzi bebayenga ngenkulumo bayenga bathi ngenkulumo bebayenga Jesus Christ ngezinkanuko zenyama yayizindaba nangamanyala bayenga ngezinkanuko zenyama nangamanyala labo abasaphephayo uNkulunkulu ufuna ukusindisa abantu bayemasontweni bathi bafuna ukuphepha kepha kugcwele lapha ezidlamlilo kugcwele izimpisi ezimbathe isikhumba semvu babizwa ngabagcotshwa babizwa ngawo wonke amagama lawa balandela imfundiso yomuntu abalandeli iBhayibheli bobuze ngeBhayibheli bathi hayi iBhayibheli ali wrong la wena uphambene wempumputhe usuthatha ezinye impumputhe ozifaka emgodini bebayenga ngezinkanuko zenyama nangamanyala labo abasaphephayo abahamba ngokuduka Siyanibiza bazalwane ngegama lika Jesu Kristu sizonimema sinimemela ukuthi uJesu uyabuya ukuthi akabuyi namhlanje noma kusasa noma ngale kusasa noma after 5 years or 20 years from now bathi ngiyothi ngifile ngibe ngitshelile ukuthi uJesu yena ukhona uJesu uyabuya uJesu uyinkosi uJesu uzosahlulela uma wena ubona ukuthi inganekwane lento le it's fine it's okay ngingathini ngoba phela vele mubambe umoya usizo uJesu kuphela mina ngikwazi ukukusiza mzalwane ngingachaza la ngambula izinto omunye umuntu abuke nje athi ayi mina angizwa lento le ngoba yini sitha simbambile sithi bezwe into efike sithathe omunye uyezwa athi yabo le hayi ngiyayiqala namhlanje impilo ongcwele athi bebona abantu bebhema gijima ekhona athi ubona amantombazana amemeze embali bani ome lapho phela ayashekezela ngoba bashekezela ahamba embali hamba umbala amthathe umvalele ekamerweni amfake esonweni ushe konke lokade ethi uyaqala omunye aliphili iva ngiyakutshela ukuthi abantu besifazane nabantu besilisa abafaka amazinyo namawigi nezinzipho bekholwa ilabo abathi ke sebelizwile izwi likhona izwi kepha lizikhipha izithelo ngoba kugcwele isono ukhula isono ngoba inkanuko zezinto semhlabeni ngengcebo understand bese kuzoba khona ke abafuna siyalifuna yabo nje basihlela ukubona fanele ngabe nabo abalifuna ukuba bayithanda indlela engishumela ngayo hayi ngabe sibahamba siyalifuna yabo leli hayi siyalifuna lelo ethiwa inhlabathi evundile
elifuna ukukhipha izithelo noma ngabe sisha silwa kangakanani silwela ukuthi nathi sigcine sikwazile ukuzikhipha izithelo singabi ngabantu abantu bayakholwa ingakho ubabona ungabe ungibone kuthiwa ngihlangana nabantu abaningi ngihlanganyela nabantu abayingcosana ababiziweyo umuntu ozana kuthina uyena obiziweyo akabizwanga yimina uthi uJesu bonke ubaba anginike bona ngeke baphume esandleni sami bonke abayizimvu ababizwa uJesu bazongena ngomnyango esibayeni kulotshiwe kubaprofethi ukuthi bonke bayakuba ngabafundiswe nguNkulunkulu yiloyo naloyo ozwile kubaba wafunda uyeza kimi bonke benza kuJesu awuzi kumina mawuzoleza uze kuJesu awuzi kumina akhona oyedwa ngathi uze kumina mina ngiyinceku nje kusasa ngizofa ngeke ngivuke ngosuku lwesithathu mina ngiyinceku nje nginikwe izwi nami kuyomele ngivuke ngime phambi kwesihlalo sobukhosi ngahlulelwe ngemisebenzi yami ngikonyeliso noma ngabe yimbi noma ngabe yihle kepha nami ngiyovuka njengabo bonke abantu njengoShembe njengomqalisi njengobonke abantu abazibiza ngabantu ngathi bakhulu bayoma bekubakudukisa abantu bayosha ukuba yini lithi incwadi lapha kwincwadi yamaHebheru sahluko 10 verse 26 uma sona sesazi sesilamukelile iqiniso sathola ulwazi ngesipho sesezulwini saphinda saqhubeka sayenza okubi yezindaba akusekho mhlatshelo akusekho mnikelo ngokuba uma sona ngamabomi emva kokuba sesamukele ukwazi kweqiniso akusekho umnikelo ngezono kepha kuphela ukulinda okwesabekayo ukwahlulelwa nomlilo oshisayo uma yesowona sowazi oza kuqeda amaphikankani omlilo lo ukwahlulela nomlilo oshisayo oza kuqeda amaphikankani odelele umthetho kaMose uyakufa engahawukelwanga ngezwi lawofakazi ababili noma bebathathu ibambe lapho inezizwela iBhayibheli yazikhulumela mina ngimane ngikwambulela nje impande into ethi isambulu umuntu osuke kwambulela ukuthi uqonde izinto zikaNkulunkulu ngingakhuluma kusemnyango ngiyayithanda lento imnandi ngoba into ehambisana nokuphila nokuthi ube nolwazi ukufaka ulwazi kwabanye abantu yabona abafundi beza kuJesu ngoba bezwa amazwi kuphela kubona bonke abantu abeza kuJesu waye abanye bajika ngoba uJesu phela wenza nezibonakaliso ukuthi abantu bathole ukudla kepha bona sebemlandelela ukudla uthi mina ningilandeli ngoba naku nibone izibonakaliso ngoba nidlile ningasebenzeli ukudla kuphelayo akakho ongeza kimi uma ubaba ongithumileyo engamdonsi so uma nisebenzela ukudla kuyabhubha ukudla lo esikusebenzelayo kakhulu lokwenza ukuthi sitshontshe siqamba amanga ukuze sikuthole kuyabhubha singajabuliswa ile zinto kakhulu asijabuliswe ukuthi siyakwazi lokho kuyikona okubalekile ukuba uma singakwazi sofa nakho konke lokho esikusijabulisayo emhlabeni uJesu Kristu inkosi osinika incwadi ezenzo sahluko 2 verse 38 kulabo ke bazalwana sebefuna ukuhamba lendlela ngokusemthethweni nangokuzinikela siyakhuleka uNkulunkulu ashise wonke amabridge namabhuloho usathana azama ukwabeka nezivimbezelo azama ukuzibeka ukuze nisindiswe uNkulunkulu ayishisa yonke bonke abantu abalizwayo izwi lifike lenze umsebenzi enhlizweni yakho uze ephendukeni usindiswe ngegama lika Jesu Kristu njengoba usho kwembhalo uthini umbhalo phendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe yes egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sika moya ongcwele ngokuba isithembiso ngeseno lesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu ekubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo okay uma sofuna ukusindiswa yayizo lencwadi ithini uzobe sowenza njengokusho kwembhalo awenzi njengokusho kwami imbhalo engiyiphefumulayo iphefumulelwe kuwena ukuze uthole ukuphila uJesu Kristu eyinkosi manje naphakade bonke abafuna ukubhabhadiswa baza kusithinta kule number loyibonayo noma kwi-email address bonke abanembuzo bayokwenza njalo basithinte kwi-phone number noma kwi-email address siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi yasenzele sona nomusa wakho wehlele kithi uNkulunkulu aqhubeka angcine siphinde sibonane futhi ngokuzayo uNkulunkulu evumile egameni lika Jesu Kristu uNkosi siclose for umkhuleko futhi
Jehova uNkulunkulu oyingcwele Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu onamandla ukuba usasigcinile Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu onamandla Jehova oyingcwele ukuba umphefumulo usahlangene nenyama. Umusa wakho uNkulunkulu unothando. Siyacela kuwe Jesu Kristu waseNazaretha ukuba uNkulunkulu izwi uNkulunkulu onamandla Jehova oyingcwele lithele izithelo uNkulunkulu kuthina Jehova oyingcwele uNkulunkulu. Usenze sibe ukukhanya kwaleli zwe Jehova oyingcwele uNkulunkulu onamandla Jehova. Usenze uNkulunkulu umdali wezwe nomhlaba sishumayele izwi lakho uNkulunkulu nangezenzo Jehova oyingcwele, singagcini ukusho ngomlomo. Kepha uNkulunkulu abantu uNkulunkulu babone ukukhanya kuthina, babone imisebenzi yethu emihle Jehova oyingcwele ukuze bazoglorifya wena uNkulunkulu usezulwini Jehova oyingcwele uNkulunkulu onamandla. Siyacela uNkulunkulu usenze sifane nawe Jehova oyingcwele, sibe ngcwele njengoba ushilo izwini lakho uNkulunkulu ukuba sibe ngcwele njengoba nawe ungcwele. Siyacela uNkulunkulu kube uwe uNkulunkulu osisanctifyayo Jehova oyingcwele. Uthi lapho siyi-weak uNkulunkulu khona, lapho sibuthaka khona uNkulunkulu, lapho sifola short khona, kube uwe uNkulunkulu osinika amandla Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu onamandla Jehova oyingcwele. Usenze sihlale ezwini lakho uNkulunkulu, singagcini ngokulazi kepha silenze futhi. Siyacela konke lokhu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sikhulekela nabo bonke abazalwane uNkulunkulu ngokuhlukahlukana kwey'ndawo zabo Jehova oyingcwele, ukuba bonke uNkulunkulu bapha amandla uNkulunkulu, ukuthi nalabo Jehova oyingcwele abangakalizwi izwi lakho Jesu Baba, siyabakhulekela nabo uNkulunkulu ukuba beze ekukhanyeni uNkulunkulu, bazothola izwi lokuphila Jehova oyingcwele, lona lisinika ukuphila kongunaphakade, lisindisa imiphefumulo yethu. Siyacela konke lokho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu kuze kube phakade. Amen.